Kuyintokozo ukukhuluma nawe, igama kuPastor WeNingi. uNkulunkulu ekulonde ekubusise uphile nje la ukhona khona. Ufortune teller uthi ngithokoza mkhulu. Kusho ukuthini uphupha uyingwe? Leli phupho likasho into ezihlukahlukene. Into yokuqala ukuthi kungenzeka uphuphe uyingwe. Singakuthatha lokhu nje sikuchaze njengophawu olungachaza ukuthi umuntu ozethembayo ngokweqile, umuntu ozimele njengamanje, umuntu onesibindi ongesabi, futhi onamandla okunqoba izinkinga empilweni. Kungenzeka umuntu njengamanje oyinduna, umuntu oyimanager, umuntu osesikhundleni esiqavile noma esikhundleni esiphakeme la khona, yabona? Okukwenza ube nesibindi, ube nokuzethemba, ube nokuyimela, noma ukwenze ukuthi ube umuntu ozimele empilweni, futhi oba namandla namagunya okwenza izinto empilweni. Okwesibili singakuveza la, uma uphupha uyingwe, ube ngabe lichaze nje ukwembathwa amandla obukhosi, noma ke umuntu osuke embethwe idlozi lobukhosi, idlozi eliqavile, yabona? Noma ke umuntu owembethwe umoya omubi wengwe, noma ke bebekuthumela ngamoya omubi wengwe ukuze wena ugcine abantu bekusaba, abantu benqena ukusondela nawe mhlawumbe la ukhona ngokwempilo, ongabe isemsebenzini noma isemkhakheni okuwona, uthola mhlawumbe abantu ngenxa yalo moya wengwe okwembethe noma bakumbathisa wona abantu ababi, ugcine suwesabeka, ugcine abantu sebengasafuni ukuza-associate nawe, yabona, benqena. Kepha-ke sivale ngokuthi uma uphupha uyingwe, uphawu lubi uma kungukuthi ngalesikhathi lesi uphupha uyingwe kade uhlasela nabantu abangenzanga lutho, ngoba lungasho ukuthi wena kungenzeka umuntu olukhuni, umuntu omubi, umuntu onomhawu, umuntu ononya, ogcwele inzondo, futhi ongenabo ubulungiswa empilweni, noma owenzelelayo kubantu ababuthakathaka, yabo, nabantu abangenamandla. Oshile singayibeka kanje ukuthi kungenzeka mhlawumbe uyinduna, kungenzeka umuntu othile nje emkhakheni wakho, umuntu osesikhundleni esithile, and wena usenza isikhundla sakho namandla akho kabi kubantu abangenamandla, kubantu ababuthakathaka, umuntu othatha advantage phezu kwabantu abathile, yabo. Siyabonga kakhulu, uNkulunkulu ekulonde, uNkulunkulu ekubusise. Ungakhohlwa-ke ukulandela le video le namanye amavideo, bese-ke ulike le video le, bese-ke uyapressa lapha i-notification bell wenze ukuthi masifake ivideo uthole i-update. May God bless you.